Leliqembu lithi angeke lizibandakanye nenhlangano yamaqembu aphikisayo i-Multi-Party Charter for South Africa nebandakanya amaqembu ayisikhombisa azongenela ukhetho ngokuhlanganyela ngonyaka ozayo ukuze achithe i-ANC. We are not called EFF Plus or EFF Edition. We are not anything of that sort. We are independent. We shall stand elections as an independent organization. Umalema uthi kubo bonke abantu asebenziwe inhlolokhono yokuba umvikeli womphakathi olandelayo akekho ofanelwe ilo msebenzi. From where I'm sitting, in all of those interviews, there's no single one who qualifies. Wabajo omungwari, public protector, upatela sasa beneficiaries. I don't know if the ANC did it deliberately. In an attempt to make Koleka shine. Leliqembu lithi umbiko okhishwe yibhange lombuso mayelana nephalaphala nothe umengameli uCyril Ramaphosa akenzanga phutha kulolu daba kuhloswe ngawo ukuvikela umuntu oyedwa. It's Lisija who created this mess, who has converted the Reserve Bank into a protection of one man. Wesigungu esiphezulu se-EFF sithi sizomisa bonke abameli EFF ezifundazweni abehlulekile ukuhlela izinto zokuthutha amalungayo ukuze eze emcimbini wokubungaza iminyaka 10 kwasungulwa leli qembu.